Soza. Umebezo kandaba uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Masibiza sapho. Lalelana. Manje nje ngiyaqhubeka manje mina wasibiza nje uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Umebezo kandaba Uyinkosi yohlanga. uyinkosi yama. Uyinkosi yohlanga. Uyinkosi yohlanga. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Ayethe. Sesilo lapha mfuthu awusabonakala kakhulu manje. Ngihleli nensizwa lapha ke umgoqozi wendlela esayibheka amambuku umagazaza shinto asekhona. Inyanga ziyadula sibiza ishumi lepondwe nengoqo. Lapho unhlamvu zami dela ngashama gajemithi le isikamaDampana lapha elindelani inyoseshini samabandla wonke sihamba nawe ke njengamanje ikhona. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Ayethe. Ayethe. Angalamakhosi. Awu kunjalo Ningizimu Afrika njengoba ngilapha angivali lapha besizoba usingaselulumi ngaphezulu kokwenza manje mina ngizomasha usingahleleka behlele ngiyabona umoya uphezulu kakhulu. Ngithi ke Ningizimu Afrika yonkana ungizwe umlando kamkhulu untombi wasemdabalaka samqoma ngoba simthanda ivumavumane njengoba senginimemile emazweni onkana lapha enibuka khona lapha einkundleni zokuxhumana siyanimema ukuthi libani khonina njengamanje sikwazi ukuthi sikhulume ndawonye sikwazi ukuthi ke futhi nginethulele ukuthi inkulumo yami ithini njengoba bengithembise ungena ngo7 cela uxolisa nje kakhulu ukuthi bese kuba nkathi ukufika kwami bengila imizilo eyinsiza besahlela kahle izinto ngento bayihleleka ezibuye engahleleki manje ke kodwa ke mange ukuthi siyezwakala lapha ekhaya siyabonga kakhulu akukuningi ke siniphathele khona siniphathele ke into ebaluleke kakhulu ukuthi uma ngabe njengomongameli wamabhinqa njengomongameli wabantu abangenamakhono face abahluphekayo abaqobeni abeyilengisedongweni kanje ngiyobona abeyilengisodongweni nje inyama umongameli wabo iphakathi kwabo ke mina umongameli wabo umongameli uphila nabantu hayi lo mongameli obriefwayo abe futwa umongameli ofunzwayo athumele nalo amthumile nawe uyathuma nalo othunyiwe nawe uphinda thumo wakhe ubuye sekufika amanga lapha kuye athi uliphethe izokade dororo kanti kalewane hayi kodwa manje ke mina ngiyayifikela ngithumi mina ngiyithuma mina self ingakho ke ngilapha ke hostel nje engakhulela kulona kakhulu engifika eThekwini ngeyikhathi ezakudala lapha sawo 1998 ngiqala ukubona amadolobha manje ke kubalekile ke njengamanje sizokhuluma ngendaba ebalekile yokuthi intaka ibekele amazolo lapha intaka ibekele amazolo lapha eMoses Mabhida Stadium umhla ka29 ngesabatho lolele siyakulona lapho uZulu wonkana eyogcoba ke isilo samabandla wonke iBhejane inkosana kaBhejane ephuma esiqewini umisi uZulu kaZuluthini lo sesihlalweni njengamanje ngokukhonjwa indlunkulu lokuliqhubezwa uhulumeni uyena oyingunyama yesizwe samaZulu nganza kwethu njengamanje niyakhumbula yini bantu bakababa ukuthi kwathi makhothama ingunyama sasibabaza ubukhulu besihlalo yayithi ngonyama uBhejane uphuma eqiwini mangabe ke kukhona la kubonakala ngathi yenza iphutha khona kubatshazwe ubukhulu besihlalo kuthiwa singabhekiye nasobheka isihlalo ingakho ngithi ke mina nganza kwethu namanje asokhumbula ukuthi sathi khotheme ngonyama nathini bantu bama-Afrika nathini bantu bamaZulu nathi isihlalo sibalulekile noma bangabeka ikati noma bangabeka imbongolo noma bangabeka inja siyothi bayede enjeni ngoba isesihlalweni samakhosi asakhothama ngaselaphutha isesihlalweni sawuseza ngakhona isesihlalweni selembe isesihlalweni sikaJini Mndonyana
ngakho-ke njengamanje ngithi umuntu ongumZulu kulelizwe nomuntu onguma-Afrika ngoba isilo sakwaZulu isilo sama-Afrika unkana ngoba kekho ngangathi lapha e-Afrika siyeqa wonke umuntu okhona la-Afrika ngobukhulu bethu nangamandla ethu nangenkani yethu. Ngakho-ke ngikushoyo ukuthi wonke umuntu ongumZulu akaphelele. Umlando wethu-ke Goqozi mfowethu uyayikhulumela noma ngabe impi ingakanani eNdlunkulu ekhona njengamanje akuyona yethu eyabaseNdlunkulu. Uma sebekhomba la abakhombe khona nakanjani thina asilandelelanga sikhona nje imlando esemagcekeni wobamkhulu ingakanani. Siyezwana nemakithi oqala uyibuke wena uyihogele wena lakhe ikhwala ngaphambi ukuthi ukuhambe uphawula kakuze weqe ngemzi yabantu. Okubalulekile lokho phinde futhi sibheke indaba yokuthi ubukhosi obuningi ibubu ubukhosi bathathwa kade pizza bavele bazumbulwe nje baqhubeka kwakuhle. Urongo lokho kanza kwethu wonke ubukhosi nenkosi inomlando wayo. Ngisho uNdlobombane babemphikisa, ngisho uShaka babemphikisa, ngisho uDingane esebuthathwa ngobuqhwaka bamphikisa, ngisho uCetshwayo babemphikisa baze bakhanda ukumbuka bayombopha phesheya kwezibalo. Njengamanje funa sizazi iqhamuka kunjalo Macingwane siyabingelela impela ngoba selibingelele nje iqhulweni labaqasa lakaWasi impuma esengweviyo nabakaza ixoxo komethandwa sibawo sukuduze komntwana uyakhula noflathela umondo lwabhidlika. Yiqiniso elingeke liphikakale ukuthi nanoma ngayinini siyohlezi singabantu esikhulekayo phezulu kwehlalo ngoba into ebalulekile Macingwane ukuba abantu bekhulekela isihlalo ngoba isihlalo yisona esibalulekile. Inkosi esuka ihlele isihlalo ngelinye ilanga yakhuthama kuphinde kuhlalenye. Manje kubalulekile abantu bazise ubukhosi ngoba ubukhosi buyafana nelanga eliphuma empumalanga lize liyoshona entshonalanga. Uma ngabe bekhohlwe yilokho kuyokwenza ekuthenini abantu bakithi bese beyaduka bese ubukhosi buyashabalala. Kunjalo qhawela kithi-ke Ningizimu Afrika yonkana nabantu bonke abangaba-Afrika abathanda u-Afrika bethu abenze iqiniseko sokuthi bayasazi ukuthi thina singobani futhi sibhekephi futhi-ke yini esiyidingayo njengamanje ezweni.